I'm not against umngoma, I'm not against lezi zinto ezinye zesintu, and khona amanye amaphupho aney'ncazelo ey'fanayo nalezi zomngoma, but angifuni ukukhuluma ngezinto engekho kuzona. I-category yomngoma angikho kuyona, and I will never speak about it, but angikho against yona. Isimo wokuqala eBhayibhelini uchapter 28, uma ufunda nje wona, ikhona iphathi la eBhayibhelini la kukhulunywa khona ngamadlozi la uSawula agxosha khona izangoma nabathakathi. Uthe esegxosha izangoma nabathakathi, uNkulunkulu wamjikela, abantu bakubo bamjikela, bamphanisha, wangakwazi ukuprofetha. Izinto zamadlozi zikhona, ngiyayihlonipha, but here angizile ukuzokhuluma ngazo. Ngibona omunye uma ngithothi ngichaza iphupho eline-meaning mhlawumbe uthothi eyomngoma. I-meaning yomngoma ngisuke ngiyishiyile, ngiyazazi into zomngoma ngifuna ukukhuluma ngazo, akuyona i-category yami, ngiyayihlonipha, ngiyazi ukuthi ikhona. Well, sanibonani, igama lami nguWasanda. On today's video, I'm going to talk about lento yokuphupha ama-fruits, but we are still on symbolic dreams. My main purpose ukuthi ngikulekelele noma ngikusize ukwazi uku-interpret-a amaphupho akho. Ama-symbolic dreams, i-video noma i-topic eyakhandwe le video ethi how to interpret your own dreams. La ngifuna ukulekelela khona ukuthi ukwazi ukuthi if ever ubona ama-objects noma iy'lwane ey'thize noma izinto ephuphweni lakho zisho ukuthini. Today we are sikwi-topic yama-fruits, ukuthi if ever uphupha ubona ama-fruits asuke eqonda ukuthini ephuphweni lakho. First of all, iphupho lokuqala sizokhuluma ngayo lelo phupho, uthothi uphupha ubona ama-fruits mhlampe a-fresh nje uphupha uyabona, but angithandi kuya kakhulu le nto uthothi uyaphupha uyawadla. If ever nje uwabona, cause le nto uphupha udla in most of the cases ayikho yinhle, but if ever uthothi uphupha ubona ama-fruits a-fresh ephuphweni lakho, kusuke kusho ukuthi uzoba ney'busiso ozoyithola. It could be iy'busiso zezinto ezinhle ozenzayo, noma uzothola ingcebo through ekusebenzeni kanzima kwakho noma ekuy'khandleni kwakho. It could be uzothola iy'busiso ey'vela direct from uNkulunkulu noma ey'vela from iy'pirithi ey'thize noma kuyinhlanhla nje owazalwa nayo, noma iy'busiso oyithola through izinto ezinhle ozenzela abanye abantu. But there is an opposite meaning if ever uthothi usuzophupha ubona i-fruits, mhlawumbe uphupha ubona ama-fruits atshwamile, mhlawumbe ephupheni lakho ubona ama-fruits abolile noma atshwamile, mhlawumbe uthi awuwadli uyawabona nje. If ever uthothi uphupha ubona ama-fruits atshwamile noma nje ama-fruits angathi wonakele, lelo phupho lelo lisho ukuthi if ever abona uwena noma waphupha ulidla wena noma uphupha ulibona lidliwe omunye umuntu, lowo muntu osuke umbona elidla noma ewabona ephupheni lakho noma lo liphuphayo, kusho ukuthi lowo muntu it's either khona isifo anaso angasazi, noma uzogula, noma umuntu ogulayo. Lelo phupho suke lisho nje ukuthi uyagula. You could be sick spiritually, you could be sick physically. Lelo phupho ngisuke zama ukutshela ukuthi uzoba nokugula ozoba nakho, noma khona ukugula onakho, noma lowo muntu osumphupho umbone wadla lawo ma-fruits, noma uhamba naye, noma umbona nje, noma lo muntu ovelayo ephuphweni suke lisho ukuthi lowo muntu uzogula. And then khona le situation whereby uthi uzophupha mhlawumbe udla i-fruit elimuncu ephupheni lakho nje, uma uphupha ulidla i-fruit noma ulibona ufile ngathi limuncu, mhlawumbe ulumile wezwa ngathi limuncu. Lelo phupho lelo lisho ukuthi empilweni yakho you have worries noma une-stress esikhona, ukhathazekile, noma kunento elokuthikameza umoya ekwenza ukuthi ungabi right. Lelo phupho ngisuke zikhomba ukuthi kunento ezokwenza ukuthi ube ne-stress, noma kwi-moment ukuthi une-stress, ukhathazekile empilweni yakho. And then khona i-situation whereby uthi uzophupha ama-fruit, mhlawumbe uyawadla-ke uthi uphupha nje uma ulidla i-fruit lelo uzwe ngathi limnandi. It could be any fruit, but as long as kuyi-fruit, uma uphupha ephupheni lakho ulezwa lelo fruit engathi uyalidla limnandi, sometimes it tells you that you are a believer. You could be a believer in terms of religion, noma ungaba umuntu ngelinye ilanga ozokholwa ungene enkolweni, noma umuntu kumele ukholwe, mhlampe ungakholelwa entweni mhlampe zesintu, noma hayi ukuthi uzoyi-practice, mhlampe uthi uzoyishintsha uzenze inyanga noma uyini, mhlampe uthi uzokholelwa entweni zesintu noma ukholelwa kwenkolo, noma it shows that you are a believer nje. It could be you are a believer from God, noma you are a believer to God. And then elinye iphupho mhlawumbe uthi uzophupha-ke
i-juice, eyi-products, ama-fruits, it could be any kind of juice. If ever thothi uzobhubha nje ubona i-juice noma uphuza i-juice, eyi-products, ema-fruit, lelo phupho lelo lisho ukuthi uzosebenzela umuntu oyi-ruler noma umuntu oyi-leader endaweni yangakini. It could be mhlawumbe uzoba nenhlanhla usebenze noma ube seduze komuntu omkhulu, umsebenzele, umenzele izinto ezinhle. And then elinye iphupho ileli lokuphupha uthothi uphupha i-olive oil. I-olive oil ileli fruit leli elikwazi ukwenza amafutha all over le picture. Ileli fruit elikwazi ukukhiqiza amafutha especially lawa abizwa nge-olive oil. Ilona leli fruit abantu abaningi in most of the cases abajwayele uliconfuse ne-apple. Uthothi umuntu methi mhlawumbe ngiphuphe ama-fruit omunye bese ethi ukhulelwe. If ever uzophupha i-fruit leli elibizwa nge-olive oil, mhlawumbe uthi uphupha uyalikhama, mhlawumbe ukhama amafutha kulona noma uphupha uyalibona nje mawulibuka ungaze uyitshethi i-aphula amaleko. If ever uthi uphupha lelo fruit leli, ilona-ke leli esuke likhomba ukuthi ukhulelwe noma esuke likhuluma nge-fertility noma likhuluma nje ngokukhulelwa. And sometimes it also talks about blessings noma it's also talk about iy'busiso ozoyithola empilweni yakho, but in most cases suke likhuluma nje ngenzalo. Enye ividiyo engicela ukuyi-eda noma enye i-topic engifuna ukuyi-eda cause imfishane ileli ukuphupha, uthothi uphupha ubona iwayini. If ever uthothi uphupha uphuza iwayini ephupheni lakho, kusho ukuthi umcebo onawo noma umcebo ozowuthola empilweni yakho noma umcebo owutholayo noma imali onayo uyithola ngokwenza izinto engalungile. It could be uyithola mhlawumbe ngokuthengisa iy'dakamizwa noma ukuthengisa insangu, but leli phupho zama ukutshela umcebo onawo awutholi kahle. Kungenzeka ukuthi izinto oy'nazo wayithola ngokuthi wenze lento le kwalesisho esithi yakhela ngamaqubenya. Lelo phupho nje suke zama ukutshela leyo nto ukuthi umnotho onawo uthola ngendlela engalungile futhi isuke liwoningi kuwena. But if ever uthi uphupha uphuza iwayini but uphuza endaweni mhlawumbe uthi uyibonisa esontweni ngathi uphuza iwayini noma kuyisidlo, lelo phupho lisuke lisho ukuthi uzothola iy'busiso ey'vela direct from uNkulunkulu. But if ever uthi uzoyiphupha manje udakwe iwayini, lelo phupho lisuke likukhuza, liyafana naleli lasekuqaleni, lisuke likukhuza ngokuthi izinto ozenzayo zizokubangela iqalekiso. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. My main purpose ukuthi ngibe lana ukuthi ngikulekelele ukwazi ukuyichazela amaphupho akho. Ngiyabona sekukhona abantu abangu-mistake-ayo nabangu-misinterpret-ayo, but ngithanda ukwenza i-introduction yami ibe yinde noma ngithanda ukuthi ngilokhu ngiyichaza kakhulu. Umuntu owazi amavidiyo ami sasekuqaleni uyazi ukuthi main purpose yami ukuthi ngibe la yini. I'm not against ubumngoma, I'm not against lezi zinto ezinye zesintu, and khona amanye amaphupho aney'ncazelo ey'fanayo nalezi zomngoma, but angifuni ukukhuluma ngezinto engekho kuzona. I-category yomngoma angikho kuyona and I will never speak about it, but angikho against yona. Ngiyazi ukuthi into ekhona futhi e-existayo, cause if ever uya nasebhayibhelini kulo Simoni wokuqala eBhayibhelini chapter 28, mawufunda nje wona ikhona iphathi la eBhayibhelini la kukhulunywa khona amadlozi la uSawula agxosha khona izangoma nabathakathi. Uthe esegxosha izangoma nabathakathi, uNkulunkulu wamjikela, abantu bakubo bamjikela, bamphanisha, wangakwazi ukuprofetha, wangakwazi nje nokuphupha ebona iy'bonakaliso, waze kwayena wasukuma wahamba wayelo ufuna umuntu olonedlozi ukuthi akwazi umhlolela ambheke ukuthi ilo inkinga ikuphi. Izinto zamadlozi zikhona ngiyayihlonipha, but here angizile ukuzokhuluma ngazo. Ngibona omunye uma ngithothi ngichaza iphupho eline-meaning mhlawumbe uthi eyomngoma, i-meaning yomngoma ngisuke ngiyishiyile. Ngiyazazi into zomngoma ngifuna ukukhuluma ngazo, akuyona i-category yami, ngiyayihlonipha, ngiyazi ukuthi ikhona. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.